baba mawuthi nguhlolele uthe ke eMpumalanga uthi uNkulunkulu khona inkinga babekhona baba nginenkinga uyazi ukuthi uthi umongwele mina angilandele kakhulu bengathi ngilandela into eyimabhizinisi ngihlushwa into mina eyimabhizinisi ama-truck baba ngibona ama-truck imkhulu bengathi kunama-truck kodwa angabizi igama lakho mawuthi wena umkhungu wathi uNkulunkulu khona ama-truck angabizi igama lakho kodwa abhalwe isibongo njengesibongo esingabhalwa ema-truckini ngathi uNkulunkulu kwenzeleni wathi uNkulunkulu wena khona into yokuceba esemzimbeni wakho njengomuntu obe unemali kodwa manje njengomuntu ongahlupheka angazi noma uyangizwa yini wemkhulu kunenkinga baba kunenkinga namanje noma ngabe ukhuluma nami uyagula khona into ekugulisayo ekudlayo ngaphakathi wena sowugula waze wancipha emzimbeni lo mzimba esikhuluma nawo manje akusi umzimba wakho kunenkinga mawuthi wena yebo ama-truck akhona wakho uthi uNkulunkulu kunenkinga baba mefuna mina ngikuprofethe kodwa bese ngiyajula we baba wena udlisiwe ngithi uyangizwa manje udlisiwe wena uthi uNkulunkulu khona umuntu owunkosikazi wakho wena umdivosile uyangizwa baba kunonkosikazi wakho omdivosile ozala ingane ekuthiwa unokuthula ingane yakho yokuqala ekuthiwa unokuthula wathi uNkulunkulu wena wadivosa uma wakhe uhlala kuphi unkosikazi wakho baba lo wamdivorce okuqala yes lalela mkhulu wena ubulawa nje kubulawa kuba nguyifa lakho uyangizwa baba wena uzoshona njengoba ugula manje uzoshona khona umuntu okudlisile kodwa uthi uNkulunkulu khona umuntu mina bengahamba ngimnuke osebenze Jesus God angingayisho lento emweni kodwa wena udlisiwe kuhamba kuthinteka umuntu owunkosikazi wakho wokuqala wathi uNkulunkulu bafuna ukukubulala wena kubanga uyifa lakho mkhulu namanje uyagula wena udlisiwe awukwazi ukuphefumula kahle kodwa uthi uNkulunkulu uke wazama ukuya kodokotela wangathi isimo siyaba ngcono kodwa uthi uNkulunkulu no man wena uzobulawa idliso elingaphakathi kuwe baba uzoshona baba kunemoto yakho engiyibona manje ebhaliwe isibongo sakho uyangizwa baba imoto emhlophe eyiMercedes C-Class wathi uNkulunkulu uzobulawa manje baba wena uke wathengela izinkabi zalandela lemoto emhlophe zayilandela zaze zawufika emzini wakho wathi uNkulunkulu wena khona ilanga ebefuna udutshulwe ngalo uthi uNkulunkulu manje befuna mina ngithi February 2 ngomhla ka2 kuFebruary wena baba wena kwafika abantu abazokudubula uyangizwa khehla ungakhali baba ungakhali mkhulu kodwa uthi uNkulunkulu umuntu owazi iqiniso ngokudutshulwa kwakho nengokudlisa kwakho unkosikazi wakho wena onengane yakho yokuqala intombazana lalela baba ngizokusiza mina kodwa inkinga kubangwa ama-truck akho wena uzobulawa ubulawa umuntu omshada wena uzadlula ezweni lasemhlabeni ngoba uthi uNkulunkulu namanje bangabe siprofetha vele unkosikazi besikhuluma ngayo thina nike nabanga indaba yengane neyomfana kunengane yomfana eminyama ngebala enake nayikhuluma ukuthi le ngane ngabe ifana nobani ekhaya hey kunengane yondlayo engawone yakho wena mkhulu kunengane wena kunengane yomfana oyondlayo kodwa kuyona yakho nacabanga nonkosikazi nibanga indaba lengane wathuma ongcwele namanje mina wena uzodlula ngizisize khehla lami hlukana nonkosikazi wakho lo ngoba vele masomkhiphile amaphepha kumdivorce nathi nilungisa izinto uyangizwa manje ayikho into ezolunga sothe unkosikazi uyamdivorce hlukana lo mfazi ngoba vele uzokubulala uyangizwa mina ngithi ngizozama indlela yokukuposa lemithi ngoba uthe ukwephinezwe eMpumalanga ngizokuposela imithi yakho ifike kuwena usebenzisa imithi uphuza imithi kufidliso ngaphakathi ngoba uyabulawa kodwa lengane yomfana enayibanga nonkosikazi mawuthi wena ingane ahambe iyo-check igazi wathi unkosikazi wakho mekiwa lapho niyadivorce hamba uyo-check ingane igazi mkhulu kunenkinga lengane ngiyone yakho lama-truck akho mkhulu awu-7 lo mfazi uyawadla manje uthi wena ababizwe ngegama lakhe
Jesus God. Ngicela ukukuthandazela baba, ngicela ukukuthandazela. Ngicela ukukuthandazela noma ngabe uyekudlisile umkakho kodwa ngiyathandaza manje. Cimela mkhulu. uNkulunkulu osezulwini emhlabeni baba kunjena. Baba uyabona. Baba umhlaba uyagoqa ngilozi yokulunga siyakhuleka. uNkulunkulu futhi uyabona. Naba abantu baba. Naba abantu bakho bejikelana mesiyongcwele. Abashada. Ngiyakuthandaza ngilozi yokulunga. Iba nabantu bakho sindisa le ndoda uNkulunkulu engonyameni zokufa. Amen. Inamba yami le baba isave ungifonele kusasa si-arrange ukuthi senza kanjani kodwa mekufuna wehle wena eMpumalanga uzofika kumina. Kulungile mkhulu ungasakhala baba uNkulunkulu uzokusiza baba. Anga